Molweni nginibingelele onyakeni omusha ka-2024. Igama lami nguVusi, bayamazi nje abaningi kule channel. Bafowethu siyabonga abantu abasilandelayo kuleli khasi. Sila esinilethela khona ke indaba ke ezenzeka emculweni kaMaskandi. Bafowethu umculi kaMaskandi ukhuzani osanda ke kuhlukanisa unyaka ngengoma ke laphana yakhe ethi umjolo. Uzothula ke inkulumo ke laphana kusasa okokuqala ke laphana wezingane zakwethu. Inkulumo yakhe ke laphana ushilo ukuthi ke uzokhuluma nge-Song of the Year ne-competition ukhozi nama-Blue Nation ke laphana wezingane zakwethu. Kanti ke masihlabela phambili akaneme ke laphana wezingane zakwethu ngevideo ke etrendayo yezingane ke laphana ke ezimthukayo ke laphana wezingane zakwethu. Ubebhala ke laphana einkundleni zokuxhumana ke eposte lezi zingane eziwu4 laphana wezingane zakwethu ezibonakala ke zimxhapha ngenhlamba ke laphana wezingane zakwethu, zisho ukuthi ke ayikho ke indaba yengoma yakhe ethi umjolo ke laphana wezingane zakwethu. Kuleya video wezingane zakwethu oke wayibona ke laphana, khumbula ukuthi ke laphana bekunomuntu omdala ke okade seceleni ke laphana wezingane zakwethu elokhu ehleka ke ngenkathi lezi zingane ke zixhapha ke lomculi ke ngenhlamba ke wezingane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Channel ehamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga. Siyacela ukuthi ke uma umusha ucinezele subscribe, ucinezele nebell ukuze uzohlezi uthola ke njalo ama-update uma siposta ke ivideo entsha kule channel ehamba phambili umkhanya kude. Siyabonga. Molweni kuzo